Zikhonze ezinhle, ngisukunyiswa yile ndaba engiyizwayo ukuthi uShembe uNkulunkulu ezulwini uyahlonishwa. Ngikhumbula ngelinye ilanga ngilalela inkonzo kamshumayeli, ngithi umkhabelo waseSandanezwe. Uthi ngangiwumntwana ngimncane ngihlala ngaphakathi ngesikhathi senkosi langa. Uthi ngangigada ukudla kwangaphakathi, uthi kwathi ngelinye ilanga inkosi ilanga ikhona emzini waseKuphakameni, uthi ngase ngibizwa uma wenkosi ilanga wathi siye ngaphakathi enkosini. Uthi safika ngaphakathi, uthi ngangihleli ngicashe ngesithunzi setafula. Uthi amazwi inkosi yafike yawakhuluma yathi ngiphuma emzimkhulu kwaPhungula. Uthi bengihambisa ingane kamnewethu ngoba iyona ezoboshela wesine. Uthi uma wavele wathi yaengeka lo ayiphathi imali. Uthi wayesethi lalela. Uthi mina nobaba omncane ngamhla sisuke ezulwini. Uthi sakhe isifungo thina sobabili ukuthi uma ubaba omncane uyozala oShembe, wathi mina ngizokwandisa abantwana bakaShembe. Uthi ngesikhathi izwi likababamkhulu, izwi likaNkulunkulu limkhipha ubaba entakazi ukuthi akahambe ayoshumayela, ithi wanqaba, uthi wayese enqaba futhi ukubuyela endlini zomama bayosizana. Uthi thina sase sibathatha abantwana bakhe, uthi ngamhla sehle ezulwini, uthi sakhe isinqumo ukuthi mina ngizobuyisela abantwana bakaShembe, kodwa ubaba omncane uzoza noShembe. Uthi ngathi ngilalele, uthi wayesephinda uma wangaphakathi wathi ngeke kulunge. Uthi wayesethi lalela. Uthi kwathi ngelinye ilanga emzini waseKuphakameni ubaba esefikile, uthi kwakukhona intombi kwabuya kwamagwaza, uthi wayesethi ubabamkhulu ayivunule le ntombi ebesiyogida lapha. Uthi yathi mayifika le ntombi isigida, wayesebiza abefundisi, wathi bafundisi niyayibona ile ntombi ukuthi igida nomyeni wasezulwini. Uthi wayesethambani ngibizele umfana wami emanzini ntoti eze lapha azobona le ntombi. Uthi wayesengiza mina ngisuka emanzini ntoti, uthi ngase ngifika lapha ngase ngiyibona le ntombi. Uthi wayesethi uma ngithathe le ntombi uyenze umkakho. Uthi ngase ngithi cha nkosi, ngisengiyibonile mina intombi emanzini ntoti umistress esisebenza nayo ukuthi ungifanele. Uthi wayesethi ubaba cha lo mistress ngeke abazali uShembe. Uthi ngasengibona ukuthi ubaba akasazi isinqumo esasakha mina nenkosi sisuke ezulwini. Uthi ngase ngihamba, uthi ngase ngimkhumbuza ngomoya ubaba omncane ukuthi konje isiphi isivumelwano esasakha mhla sisuke ezulwini. Uthi wayesesuka ubaba omncane, uthi wayesehambe ekuphakameni, uthi wayeseyifike ibone le ntombi, uthi wayesefike ithanda, wayeseyibeka imbali. Leyo mbali kwaba inkosi uthi ngayibonga ukuthi. Sekuhlukana ibandla emzini waseKuphakameni, sekusuka insizwa yayihlala lapha kwaMashu emahostela, kwakuthiwa uNgcede le nsizwa ima behleli lapha esikebheni sasehostela, isizizwa ibhorekile, ithi le nto ukuze siyiqede umuntu okushaya ngesibhamu ubaba omncane ngoba ayikho lento ayenzayo. Le ndaba yaxoxa umvangeli uNdebele wakwamaphumulo onyazini. Uthi wayesethi he uthini, uthi kwakukhona indoda amadoda lapho okwakungayadangazela, uthi nabanye, uthi wayesethi he ukuze siyiqede le nto kufanele sishaye ubaba omncane ngesibhamu. Uthi sasesihamba isikhathi, uthi kwathi kuhamba isikhathi, uthi ngase ngizwa kuthiwa indoda yakwadangazela isisukile kuleli qeqe labanala abantu abalwa nenyanga yezulu. Uthi ngathi ngivela eBhunya ngelinye ilanga eThekwini, uthi ngase ngiyibona le ndoda yakwadangazela, kusho uNdebele. Uthi ngayibona ubuso obungaka, uthi ngase ngizwa kuthiwa hawu wedangazela, ngizwile kuthiwa usubuyile ebuhleni bamaNazaretha, ususukile leli qeqebane laseKuphakameni. Uthi ehe, uthi ngithe ngilele eNdebele ebusuku, uthi ngase ngibona inkosi ubhombela isitimela samaMpondo, uthi bekukhona nelanga phakathi nendawo, uthi kukhona nobaba omncane eceleni, uthi phezu kwetafula bekukhona isibhamu. Uthi ngase ngima lapha, uthi mame ngimile lapha, uthi wayesisukuma inkosi ilanga, yayisithi wedangazela, kanje ngithi angibuze ukuthi ubani lo nje umshaya. Sengihlala phansi. Uthi ugogo uMenhlenyana, ngangisebenza ngaphakathi ngiyintombi esikhathini senkosi ilanga. Uthi ngangiyenza yonke imisebenzi yangaphakathi. Uthi simbone okumncane singacabanga ukuthi kuyokuba inkosi ilanga, singacabanga ukuthi khona into eyokuyenzeka inkosi ilanga lena uNkulunkulu wethu esikhulele kuye. Uthi wasehamba isikhathi, uthi iselishintsha ibhantshi, uthi yayisihlala inkosi inyanga yezulu, uthi mayihleli inkosi inyanga yezulu, uthi ngayiqhubeka ngayithatha njengobhuti, uthi njengobaba omncane kwangapheleli ukuthi sewuNkulunkulu njengenkosi ilanga, wayengadlulile, wayengaphelelile futhi, kodwa inhliziyo yayinganele ngoba ukhulele elangeni. Uthi wathi ngilele ngelinye ilanga, uthi ngabona oShembe bobathathu behlele ezihlalweni ezamaplangwe. Uthi kwakukhona inkosi ilanga futhi phambili, uthi kuphambi nendawo, uthi ngapho khona ubabamkhulu, uthi ngapho khona inkosi ilanga. Uthi kwake ngabonekala into ibhayisikobho eyenzeka, uthi wayesesuka ubabamkhulu, uthi wayesema phambi kwenkosi ilanga, ngemuva kwenkosi ilanga, uthi wayesefika uvuleke lapha njengejazi, uthi wayesengena ubabamkhulu, wayesephelele elangeni, uthi kwasekusala ilanga nenkosi inyanga yezulu, uthi ayisisuka inkosi ilanga, uthi ayisima ngemva kwenkosi inyanga yezulu, uthi ayisivuleke lapha phakathi nendawo njengejazi, uthi ayisifika iphelela lapha enkosini inyanga yezulu, uthi ayisisala imini inkosi inyanga yezulu.